Danko. True. Yeah, well. Yeah. Oh, yeah, okay. Hey. Roddy Ice. Oh, njalo ejik manje. Oh, tired. Yeah, bro. We need to get to a point where you know ukuthi udaba lakho lihamba lifike kuphi. Nobody owes you information. Nobody owes you answers. Akekho umuntu okukweleta impendulo. Akekho futhi umuntu okuyelijoko lakhe ukuthi akufundise. Abantu ekumele babuze imibuzo abakini. Ikakhulukazi mafuthi wazi ngesimo sabantu bakini. Yawo. Khona imibuzo ekumele uyibuze. Ngoba kunemibuzo ebhekene nawe, kunemibuzo ebhekene nabazali bakho, kunemibuzo ebhekene nomsamo wakho. Yizwa leyo nto. Think about that. Lento ifana namacala. Khona amacala okuyicala lakho. Bese kuba khona icala ekuyicala labazali bakho. Hayi wena. Ebese kuba khona icala lomsamo. This thing is simple. It's very simple, this thing. We say it every day. Sikusho mihla namalanga. Kodwa uma sekumele siqonde into kuba ingwiji gwebo. Okungimangazayo. Ufuna ukuhlola mkhulu, kuzomeleke uhambe ubhuke i-consultation mshanami. Ama details akhona lapho ku bio, right? Angihloli manje. Wena mangifundisa ngiyafundisa. Angiyakulona ijoko lami ukuthi ngihlole. Hlola, it's a private session unless ungithole ngi-free ngenzela abantu ngaleso sikhathi. Then you can join the show free of charge anytime. Hayi ukuthi ngiyeke into engiyikhulumayo bese ngihlolele wena. Ngeke ngikwenze lokho. Danko. We need to engage kwizinto zabantu bakini. Bantu bakini mfowethu bona abantu ekumele balawule udaba lakho. Yayizwa leyo nto? Must always remember, nanoma yini ofisa ukuyazi, ask emsamo wakho. Those are the people that owe you answers. If we're going to be working on the notion yokuthi your ancestors chose you, okusho ukuthi kumnombo wakho, in your lineage, wabantu bakini, they could have chosen anyone, but they chose you. They chose you. So since they have chosen you, what do you think your job is? This thing is simple, bro. You need to entice in the conversation with your own ancestors. It is you
that needs to engage in such conversations with them. Because in reality, it is your own ancestors that have to lead the way. They have to lead the way for you. Because if they selected you or chose you amongst your peers, amongst abantu bakini, they have to guide you. If mabebona ukuthi kunesigaba okumele udlule kusona esiyodinga ukuthi wazi ukujula kwani kwezinto ezithizeni oloyifunda komunye umuzi, ibona futhi ekumele bakutshele. They need to tell you. Siphuma kwigodi engafani. Siphuma kwizigodi engafani. Igodi engafani for a reason. Lezi igodi ezinamakhosi akhona. Not just amakhosi akhona. A way of life, indlela yokuphila yalabo. Not just indlela yokuphila, but nendlela yokudla, indlela yokwelashwa, indlela yokucija, indlela yokucija izingane zakhona. Preparations. That is why lesa sibaya singeke sifane nalesa sibaya. Ukuthi inkomo zalapha zizidudla. Lezi zala zihomzacana, nina ngingenapi? Thina singenapi? Ukuthi nina ezenu inkomo zidla buphi ubulawo, sihlanganaphi? Ngingenapi? I am very rude to a person who comes and thinks ukuthi you owe them answers. Akekho okukweleta impendulo mfethu. Akekho okukweleta ukuthi kumele akuhlolele. Akekho okukweleta ukuthi kumele akulaphe. Akekho. Kahle kahle nobody cares. Asibeke nje ngqo, singayigwegwisi. No one gives a fuck. Umuntu okumele abe nendaba wena. Bahlupha bani? Bahlupha mina? Abakini igolo lelo. Abakini bahlupha wena. Habe. Singenaphi thina? Sihlanganaphi? Sihlanganaphi nomunye umndeni? Sihlanganaphi? It's none of our fucking business. We don't care. Inina ekumele nizihluphe ngento yakini. Nobody owes you answers, bro. No one. Akekho. Awukho umndeni okweleta nina impendulo. There's a reason why kunezinto ezibhekene nomsamo wakho, kube khona izinto ezibhekene nabazali bakho, kube khona izinto ezibhekene nawe. Uma usuganiwe ke wena ezibhekene nomuzi wakho, ebese kube khona izinto ezibhekene nabantwana bakho. Now we are talking divisions. NgesiZulu we are now talking inxiwa, something called inxiwa. And umfana lo uma eseganiwe, we are now changing the language into isigcawu. Okusho ukuthi lo muntu usuke sesineliwe. See? Language changes based on the elevation of what? Yourself, baba. Uma ukhula uyintombi. So intombi wenzele yini onje lento umhlonyana. So sekhulile awusephethe kahle Nkosi yami in all these things. These are stages done for you emtombini bakho to prepare you for what is supposed to be what?
for you ukuthi ube umene ekhaya lakho one day. Come on, man. But somehow, some way, we start to believe it. That is somebody owes us answers. Somebody nje irace yasheshwa. Yini ejahiwe? Ujaheni ungazazi ukuthi ubani. Ujaheni ungazi nanokuthi wembethe ubani. Ujaheni ungazi nje nanokuthi niphuma kusiphi isicawu, niphuma kusiphi isigodi. What bullshit is that? Hayi mina kube lapho umdala mina. Okay, siyakubongela mina lapho umdala. Niphuma kusiphi isigodi? Ngqi. Ubani ophethe umsebenzi wakho? Ngqi. Awazi ukuthi obani abanikazi bomsebenzi? Awazi ukuthi bani umlawuli? Hayi bafu. Sokutshela phela esikutshela ngesishoneleni. Mina ngizokutshela mina straight talk. Okusho ukuthi awuyazi into ilaphayo. Ngo. So shut the fuck up because that tells us ukuthi kunezinto ongawazi ukuzilapha. Kunezinto ongazazi. So shut the fuck up. Sokutshela ngesikiyeke baba. Sahlolo ukuzazi wena. Uchaza uzongqongqoza emsamo yabantu udakiwe. Sahlolo umngqongqoza emsamo wakho. Ufuna uyongqongqoza emsamo yabanye abantu udakiwe. Straight talk. We need to tell you straight. Sayikwekwisi. Because that's the reason why abantu abaningi bethi bayalungiselwa into. Fika inja engakhulumi ngisho nasempepheni kubo. Kodwa ifuna ukuzokhuluma mase ayibo ubaba yini. Ubaba yini. Hayi nani bafethu ayingeke. Anivuleni amehlo nanayi. Hayi man. Hawu. Vulana amehlo man. Hawu. Vulana amehlo. Ayikanile lenja. Kodwa ithi sizolungisa izinto zokuganana emsamo. Masimba kanyoko yini ozoyikhuluma wena ungena ungazi usinelo wazini wena ngesicawu? Wazini? Wazini ngesicawu into osoyikhuluma nawe wena? Makudliwa inyama hamba ube lapha nabafana bala ekhaya. Usikele inyama man fucking shit. How? No, tell straight. Tell straight umuntu ngamgogwisi. Sick and tired of fucking being lied to. Abantu baflathela amadlozi awo because of that shit. Because of that shit. We must face reality. Khuluma nabantu bakini. Bantu bakini mfethu. Mele bakusize. There are things language yazi ihlale ekhulunywa hayi kunani hayi kunomkhokha yini umkhokha. Sit down and discuss it as a family. Discuss it. Umkhokha omubi hayi lento ikayenzeka la ekhaya idalwe yini. You guys need to discuss that. It is you guys ekumele nikhulume leyo nto njengomndeni. Hayi sizolungisa umsamo kodwa ubiza ingane kacele umagaye uzila uzolungisa umsamo wakangwebedla masimba mani lawo. Masimba mani lawa. Umdlalo yini lo? Wake up. Wake up. Inja yakomunye umuzi. Izongqongqoza kumsamo wabani? Vukani la nina vulani wake up. Haw. Inja yakomunye umuzi. Izoshisa impepho kunina. Masimba mani lawo. Isiphi isidalo esosondela lapha? Isiphi? Wake up. Inini niyidalela amabhadi. Inini nenze ukuthi baniflathele abasemakini. Into yakini iyolungiswa yinina. Inini nangcwaba ubhutweni emahlathini. Inini yathatha ingane zabhutweni nazenza nani. Inini namosha
umshado kabhutweni inini namosha ini nina hayi lengane yabantu singayazi. Wake up, wake up, wake up. Nawe wena ufuna ungena hey mina ngeke ungidakele mina ey'pepheni zabantu igolo lelo ngifunani ey'pepheni zabantu. Fuck that shit, fuck that. Angenwa kini mina ngene kugcwala ekhaya lokho angiyena owakini. That should tell you into ubhekene nabantu bakini mina nodwa ngishaya nihlukane nodwa futhi mase niqedile mina ngilapha eminyango ngiyayibhemela lapha sixoxele nani bese mase niqedile hayi sengingangibiza senikhulumile nabantu bakini nani good shot, good shot, and we continue that we pray. Hayi ukuthi ucabanga ukuthi uzohlala lapho bese mina nginikhulumele ey'mpepheni zini. Fuck you bro. Bathini abakithi, bathini abakithi bese ngithini mina kwabakithi. Wake up, wake up. So many families mfethu abaflathelwe or izinto eziphambanile ngenxa yokuthi kwafika umuntu wakomunye umuzi ethi uzowenza into ebese kuvele kuyabheda kanti nidelela amathongo enu, niyawadelela, niyawathuka, nithi walalele umuntu abangamazi masimba amandla balalela umuntu abangamazi. Hey wake up nina man, ayikho inja yakomunye umuzi eyofika kumsamo wakho nomsamo wenu izokhuluma lapha. Igolo lelo, igolo ke nje lelo. Fuck that shit. Akekho umuntu, awukho umsamo yosebenzela umuntu umsamo, khohlwani bafana. Dengeke iziyenzeke. Witches know this. Abathakathi bayakwazi lokho. That is the reason why. That is the reason why bewusaba umsamo. Bawusaba ukufa umsamo. Ngoba bayazi abanalo ilungelo lokuhuba emsamo. They fucking know it. That is why bazohamba bethenga bonke abantu. Hayi sithenga umngane wakhe. Hayi sithenga umyeni wakhe. Sithenga unkosikazi wakhe. Sinani sifuna ukungena nani sifuna ukungena kulo mcebe. Igolo lelo, igolo elicisa ingcili lelo. Yikho inja yakomunye umuzi eyongena ihube komunye umsamo. Amasimba lawo. Into engeke yenzeke leyo. Mina very straight, mina ngeke ngize ngigwegwise. Tshela ngqo. You need to know udaba lakho. Siphuma umndeni engafani, umthetho engafani for a reason. Mawunaso leso siphiwo sakho, lwena ukuthi wazi ukuthi isiphiwo sakho sihamba sifike kuphi. Yebo ivunguvungu uzoba khona. Bakhona bayofisa ngathi lawa amandla wakho ngaba wabo. Ngathi bese siwashera simbulale. Amandla wakhe siwashera. Fuseki man, akekho umuntu ongenawo amathongo akhe. Fuseki man, akekho umuntu angeke azagada abantu bakubo. Habi. Akekho umuntu yabona baba. Hey. That is why uhlezi ungiza ngitshela ukuthi lungisa udaba lakho nabakini. Ubuze kuphi emsamo wakho. Mina ngiyena wakini. Kahle mina nginandaba. Tshela straight ke mina, I don't care. I don't care. Ungashayisa imoto, I don't care. Wenza nani anginandaba. Angiyena wakini mina. Abantu abanendaba bakini. Those that have to teach you baba. Abantu bakini.
those ekumele bakuhlangule ngasizulu bakwenzeni bakuhlangule izulu lesi engisikhulumayo abantu bakini hayi mina ngiyinyanga edala mina no 30 years eklaphedi kodwa mangithi ngilalela izibongo zakho asikho isithakazelo sakho unamanga unawo umsamo wena uthatha izinto namanga kwizithiyo zakho abekho abantu bakini unamanga man hawu unamanga kwizibongo zakho izwa lento engisho izibongo kuthiwa isibongo basiyabongela isibongo leso ukubongela kwakho ukubongela abakini that is why it's called isibongo mangithi ngezwe hayi mina nginjani awusho lutho ngesithakazelo sakho hayi baba kumele usitshele iqiniso kuneqiniso ekumele ulikhulume listen to how bangikhuluma mina ngisho ibongo ngiyasho isitubula into zaseni nyanga engenayo khona ngoba enjani bese ngize ngiyakutshela ukuthi ushando kandaba umthenga kofozana bethenga amahlathi ushano kana sentendeni esadlanela isithakazelo sakho isibongo leso because angiziphethe I am a child kwabakithi mangibabongela ngiyababongela bona hayi uthi hoyi injani kuneqiniso kumele usitshele lona baba sokutshela thina esikiyeke sokutshela it is so easy to catch umuntu ongenayo into yamampela just shut up and listen 2 minutes is too long baba 2 minutes is too much awuyakuze ungitshele wena uthi unesiphiwo osiphiwa abakini ebese abakini bakwethe sesikhuluma isiZulu bakwethe igama ngiyalibona igama ozalwe lona wethwa lona kuthiwa hayi ngunjabulo mina hayi ngunqobani mina hayi mina ngubani bakwethe lelo gama laba abaphilayo ebese wena uba nenhlanhla yesiphiwo sabantu abadala ebese bakutshela because kunalento lekuthiwa ukuvuma ukufa. There's a time where you will no longer be the same anymore. Ngeke kusaba umjiva lo ebesigroova naye emjivozo amjivova mfowethu awuthi phela uthenga 24 la azisha umjivova akasekho umjivova sekuthiwa mjivovo suela manje ke ngeke usaba nje bese bakwethe igama esizulu bakwethe igama hayi namuthi suela manje ke mfana kithi nali igama esifuthi uwaziwe ngalo ebandleni abantu bakini. They need to tell you that. So tshela mina ke wena uyazethula kuthina hayi mina nginyoka yamanzi nyoka yamanzi edumaduma ezizweni nani awusho lutho ngomsamo wakho wena kuneqiniso kumele usitshele lona hawu kuneqiniso kumele usitshele lona baba kuneqiniso kumele usitshele lona hawu abakini asibeke in English. There are some people that watch us that don't understand the native language of isiZulu. You can't be given a name by your own ancestors, a name that will follow you, a name that not only will follow you, but a name that will also tell us your capabilities in the spiritual realm. They need to engage and enticing conversations with you that will help you elevate in a contextual way and a physical way. Not only
for the masses to understand you, but for those that you engage and indulge in conversations with. See what I mean? So you can't come lokhu uzosikhulumela into engekho la, usikhulumela into engekho la, sitshelana kuneqiniso bekusitshele lona. Ngeke ufike uzethule, ayikho into ejabulisa abantu abadala nje ukuthi babefika endaweni bazethule ebese bayabongelwa. Yayizwa lonto? Benze njani? Bayebonge. That is why there is a phenomenon that happens. That is the reason why there is a phenomenon that happens when one meets the other that has a similar connection to the elders. Ingakho uma kukhona oyedwa onomoya othize ezophinde adibane noba ahlangane nomunye onomoya othize ohambelana wodwa emoyeni ebese mathi mabeqala behuba beqala bexoxa ebese kuvuka umoya like for like why bafuna ukuzethula bazazise ukuthi bakhona. They want to do that. That is why uthi njalo mangikhuluma nalogogo ngivele ngibhodla into engazi ngayibona. Hayibo, njalo mangilogogo lo mkhulu mayikhuluma nami. Hayibo, sivele sibhodle sobabili. Hayibo, kunjani? Hayibo, vele kuvuka lento ini. It's the ancestors wanting to show themselves. Guess what? Laba yabo laba banganayo le mbahla ibacasula ukufa leyo nto ngoba bayi-understand. Ibadina ukufa ngathi bangayisakaza. Ngobani? Abayi-understand, abanalo ilungelo lokuba emsamo, bahambile bathola ujamuludo. Singayigwegwisi. And they know very well ukuthi kunezinto zasemsamo abangeke basoze bahuba nazo. They know this. Bayakwazi lokho. Into abayaziyo leyo. Listen carefully. Listen carefully. Ayizwa ke lonto. So I always tell you, ayikho inja yakomunye umuzi ezofika kini izotshela abantu bakini ukuthi benzeni. Ngeke izenzeke lonto. Nina lungisani izinto esibhekene nani. Imibuzo mawunayo hamba uyibuze emsamo wakho. Hamba uyibuze kuphi? Emsamo wakho. Those are the people that have to answer you. Those are the people that need to guide you. Oh, ngakho nje akekho umuntu osizwa abantu bakubo. Okay. Ithi ngikuveza izinqake mina ukuthi awazi lutho. Awazi lutho make washo lokho nje uyingane ihlaza spiritually. Ehlaza. Shut the fuck up kahle. Ngoba ngizokubuza umbuzo wodwa mina. Ithebe masenza umsebenzi why izihlukana? Hey. Oyongasi. Ogogo badla bodwa. Abanumzane badla bodwa. Lezi nja lezi engaganile zidla zodwa la. Laba akade babelaphi nabo bedlela isithebe sabo bodwa. Why? That means we understand divisions in some. So now think about that. Ebese ngikuphinda ngikubuza the same question. When hoyo ngakho nje umuntu osizwa bakubo. Okay, idiot. Listen. Naku-ke ukhokho wakho. Hayi mina nje ekhaya wonke umuntu ade inyanga. Wonke umuntu ade isangoma. Okay. So you understand ukuthi there are people ebenzeni abahamba indlela yabo bayiqeda ubude bendlela. Should you understand that? But you don't understand ukuthi the same entity can come back and choose a child and bese iba isisekelo saleyo ngane. Shuthi uthi wena lo muntu aphinda athwase. Hey, wake up wena man. How?
engimaziyo. Wake up. That is why kukhona umuntu okumele ahambe ayothwasa afundiswe. Bese kuba khona umuntu listen to the term. Bese kuba khona umuntu kanjani omukelayo. Wenzela lento ekuthiwa yini? Isimukelo. Uyamukela. But you say it all the time, but aniyazi into enishoyo. Phapha nje. Hayi, wena nje uthi umoya. Hayi, wena akumelanga uthwasa nje, wena kumele umiselwe. Hey wena man. Kumele umukele. Uwamukele. Kumele wamukele into yakho uyemukele. You say it all the time. Bese ngiphinde kubuya kulo mbuzo hayi akakho nje umuntu omila osizwa bakubo. Pho umukela kanjani? Ngqi. Vezi izinqa ke mina ngidlala. That's why if you don't know, shut the fuck up. Shut the fuck up. Asiphumi kwimndeni efanayo. Asiphumi kwimndeni efanayo. Asiphumi kwimbewu efanayo. Kuyona leyo mndeni. Kuleyo mbewu futhi. Imbewu ebhekene nawe ayifani. Ngeke ningizwe. Umuntu nomuntu unesabelo sakhe. Ayikho into enzima njengokumukela. Ayikho into enzima njengokumukela. Listen, these people tell you all the time. They don't realize they're telling you. Abazi into abayikhulumayo. Phapha nje phela. Relevance. All about relevance. Into abayifunayo nje bafuna ukuhlolela abantu phela. Nonke nje nifuna ukuhlola. Hayi wake up nina man. Ho. Kunemndeni enalento ekuthiwa ispeciality. Lapha kulesa sigodi. Man phethe umhlavuza. Hayi. Siyazi amakhosi ayazana baba. Kulesa sigodi. Abantu abahlushwa imimoya sibayisa la. Kulesa sigodi. Abantu abahlushwa umzimba. Ubuya uphila qinqo. We say it all the time. But guess what? Somehow we fucking allow umuntu afike azokhuluma amasimba awathandayo. So now I'll tell you, impendulo zakho zisemsamo wakho. I'm not joking, chief. Mina ngeno akini. Angikweleti fuck all. Angeno akini. Kahle akunandaba. Sishaje ngqo, singayigwegwisi. Abantu bakini ekumele bakulekelele endleleni yakho. Abantu bakini ekumele ukuthi uma sekufike isigaba okanye kufika umntwana phambi kwenu, angithi bona, we say it all the time. Hayi abantu abadala kumele basilethele ama-client, abadala kumele basilethele abantu asoba lapha. So we understand ukuthi lapha emsamo there are people that will attract certain or specific families ezofika zihlushwe yinto thina that we specialize in. Mabefika la akusuqakekile kumele ubuze ba emsamo wakho. That is why you'll always hear me saying to you, I am encouraging you, yohlezi ungizwa ngithi kuwe, buza kuphi emsamo wakho. Because the more and more you knock on those doors of abantu bakini, they will respond to you. Ukuthi lo yamndeni ingane zakhona zona umaze lapha zithi zizwa amazwi, it doesn't mean ukuthi nani nina njalo. Anifani nawe nesidalwa sakho, nawe nengluzi yakho.
nawe unabanikazi bomsebenzi wakho. Those are the people that you should be knocking the door kubona. Ngqongqoza kubona mkhulu. Nabo ke abantu kumele ubabuze imibuzo. Hawu ufike manje mkhulu. Hey ngiphuma lapha kukhathide. Hey ukhathide uhlulekile manje mkhulu ngenze njani? Hey mina uyangidakelwa. Uyangidakelwa. Tshela straight talk, uyangidakelwa igolo lelo. Ezokuthiwa impela mina. Tshela uthi ingcili ke lo ngitshela yona. Ngoba kusho udelela abakithi. Uthi thina asiqedele umsebenzi wena indoda. Ungazosidakelwa wena. Yasidakelwa. Usho uthi nathi kumele siqalele phansi ibheke indaba yakho. Ngoba thina masikulapha sokulapha ngethi indlela and ethi indlela sifuna ngendlela eyiyona full stop. Angitshela indaba uthi uphuma lapha manje bathe hayi bathe lapha kunesithunywa. Manje kumele ngenze njani? Fuseki. Akakutshelanga ngani pho leso sithunywa sakho kumele selashwe kanjani? Kodwa kumele uzobuza mina lawo masimba uyangidakelwa. Hey mina I'm very rude bro. Uma uzongidelela ngoba udeleli mina udelela abakithi. Mina laba mina engibahloniphayo. Bese wena uzosidelela. Hey uyangidakelwa. I must deal with you. I must fucking deal with you. See what I mean? Awazi ufika udelela abantu kodwa ufuna bakusize. Amasimba lawo. Ufika ubadelela kodwa ufuna bona bakusize wena. Bavele nje bona nje bakwenzele nje kodwa wena uyabadelela. Amasimba lawo. Must tell each other the truth bafethu. Iqiniso liyababa. Mele sitshelana amavari. Baningi abantu mfethu abenze izinto bethi bafuna into ewala. Bafuna uthena mba. Bafuna nje into ezothi nje mba. Hayi kuse, hayi yamasha nje masha ngolayini ekseni. But they don't tell you what they have done emsamo wakho. Awuzibuze lento nje uwedwa. Uzibuze nje uwedwa. Uwedwa uziphendule wedwa futhi. Ngaphenduli mina ngasi. Nakuke sebekunikile ujamlutho bathi ugogo wakho. Okay, noma umkhulu wakho. Bapha bakubo. Baphi abakubo. Okay, asingabuzi ka bakubo. Sesiyakuphi sesikujuleni komsamo wakho. Asibuze nje la eqaleni. Ziphi ingane zakhe? Angithi naku ugogo wakho umphethe ngesandla. Nangu umphethe ngesandla ugogo wakho. Ziphi ingane zakhe? Wake up. What they are telling you is that they are giving you a spirit. And this spirit that they are giving you, you will no longer have access to abantu bagini. Wake up. Wake up. Wake up. Wake up. Ayikho into enzima njengokuthi umukele into yakini. Kubinemthetho wasekhaya kini. Yebo bakhona laba bangakufiseli lokho ekhaya kini. Yebo bakhona bafise ngathi lesi siphiwo ngabe sabo. Yebo bakhona abanye bazoza namakhabandela. Isizulu lesengisikhulumayo. Yebo bazoza namakhabandela. Yebo bazoza nengwiji khwebo. Yebo. Or let's put it in English because some people don't understand the native language of isiZulu. Yes, there will be challenges. Yes, there will be those from your own family and your own siblings that will wish that your gift was theirs. That will wish that you can find yourself in the dumps. That will wish that you don't have any recognition. That will wish that you become the laughing stock or the joke of the family because what you have
belongs to them in their minds. Yes, you will have challenges. Yes, you will have difficulties in understanding the spiritual realm. The spiritual realm is not for the faint-hearted. Listen, these people tell you. They don't realize they're telling you. Into abayifunayo nje le nto okuhlola nje. Bafuna ukuhlola because bajahele in, bajahele uchacha abantu. That's the only fucking thing they fucking care about. They know fuck all about the healing part. Because the healing has to do with umsam. And there's nothing they fear the most than umsam. Because they have done the wrong fucking shit. They've ill-treated people. They've fucking killed. They've been involved in the killing of abanye abantu. They have been involved in dangerous deeds that involve siblings within the family. That is the reason why they are so afraid of into ebhekene nomsamo. So they find an alternative. Bafuna an alternative because they know very well ukuthi they have no fucking say kwabantu abadala. They know it. They know it, these people. Hambe niyoklina amathuna esemakhayeni. Hambe niyoklina amathuna asemakini. Mase fikile umuntu akini wanikhombisa ukuthi baligangile ithuna lakhe. Hambe nilikline. Mase niqede ukuliklina lelo thuna. Ebese niyambuyisa. Konke kuthiwa ukubuyisa umuntu. Niyambuyisa ekhaya. Mase nimbuyisa nenzani niyamethula. Ngizwa ngithini nje u3 lezi zinto engisho. Bese niyamethula. Ngisho matho sebegangileke noma sebethatha izicubu kwezomzimba wakhe nani. Manje uklini ithuna lakhe. Manifica ikhonkwane ningayithinti ngezandla. Hambe nomuntu ongaphandle, hambe nina mndeni. Nina makubaba wakho hamba wena. Nabakini makuma wakho hamba wena. Go there and clean the living daylights out of that shit. Bese niyambuyisa lo muntu. Mase nimbuyisile, ngiyamtshela ukuthi mfowethu sekuyisikhathi uhambile. Sakwazi. Ekuphele nesikhathi eside maniqeda ukumbuyisa engafikanga koyedwa wena. Lento engikhuluma ngayo ayikho into esatshwa ile genge yojamlutho njengale. Basaba kabi ithuna eliklinwa njalo. Balisaba kabi ithuna eligadwayo. Ask yourself why. Bafuna lengane leyayibulala. Bafuna lengane le labo nje hayi. Ask yourself why. Yabona labantu laba basekhayini uthola uthathe nemali lo mfowethu ade isicebi la ekhaya. Hayi inhlanhla hayi uBrajo hayi benenhlanhla she. Hayi uBrajo la bonke labantu abanezimali nani. Why mabefa babulewa? Why bamefa car accident? Why mabefa awudujuliwe? Awukwaziwe. Wake up nina. Haw. Wake up man. Wake up. Wake up. Vukani la emaqandeni. Vukani emaqandeni. See, vukani. Wake up. Wake up. Go there. Clean lelo thuna lelo. Thina insipho yethu thina sintu sizwe simpisholo. Insipho yethu umswane nenyongo. Always remember that. Yona insipho yethu thina sizwe simpisholo. Yona insipho yethu leyo. Always remember that. Bese ngiyabuza ke mina ukuthi uma nizohamba ebese niyahlaba
impahla ningazange niyethule kwabadala. Maye wawo. Angizange niyethule leyo nto. Nihlabe. Enjani impahla ehlatshwa ingethulwanga? Ake ngiyibeke mba. Enjani inyama engadliwa basekhaya? Wake up. Wake up. Wake up. Ngoba inyama edliwa basekhaya yile esibe sayethula siphelele sonke simoya munye. Sonke sesithelelana amanzi. Cha kodwa yazi mntumfethu umuntu wala masimba kodwa kulungile ngoba wasekhaya ngiyaxolela mfana kithi bamba la mhlathi wakho. Hayi kodwa duduzile mfowethu ubungijwayela wena. Inganyamba wayenza nje kodwa hayi kulungile ngoba wasekhaya hayi usuxolisile dadewethu ngiyohlala ngikuthanda. Hayi kulungile. Hayi ke sihlale phansi sidla amabele. Ebese ke mase si right emoyeni sonke ebese ayafika ke ubani umphathi womkhonto ebese ayehuba emsamo sonke silalele abese yehuba abese ayethula impahla athi ngale mpahla besizocela lokhu besizokwenza lokhu nalokhu besizowenza lokhu nalokhu siphelele sonke hayi ukuthi ingane kaBhuda ayikho niyathakatha anime manga nitshelanga kodwa ngifuna uqamba amanga ebaleni nasebandleni ngengane kaBhuda. Qamba amanga ngengane kaBhuda ebandleni. Niyebike lonto maniyibika leyo mpahla ebese you have to get an instant response. Uma senza umsebenzi uwani nje umsebenzi asithi mhlawumbe lo msebenzi wengane leyo kodwa inabantu abadala sikhona ke sonke la nani leyo mpahla there's a specific thing leyo mpahla has to do. Masenza umsebenzi ukuthi mhlawumbe siyeza ngazi ini khona into ekumele yenzeke instantly lapho. Ayizwa lonto nento ekumele yenzeke emkhulu ngabantu bakini. Mina ngene wakini angifuni ukuba wakini mina angifuni wemame bathanda ukufa bakithi ngafa ngokuyibona lonto. You need to engage. Nina nonke niphelele lapho khulume nabantu bakini. We need to stop qamba amanga lokho ingane nidukisa ingane for what? Ngoba naku ufise ngathi lesi siphiwo sikuleya ngane engcono uthiwe sengane yami udakiwe ingane yakhe inesabelo sayo ayimukele into yayo leyo ngane. Wena mzali unomona nengane yakho ufise ngathi siphiwo sengane yakho ngabe sakho singcola indini. Uncolile shem uyisingcoli samzali. Ukwelunga what you guys don't get is ukuthi lo yedwa osuke ekhethiwe ekhaya umsebenzi wakhe ukunihlangula nina nonke. That's why you hate him. That's why you hate her. Umsebenzi wakhe ukunisiza nonke. That is why uma eyenza lento yakhe ebese kuyeqhakaza. Mase sekuqhakaza qhakazise wengilozi ebese kuvuleka amasango enu nonke. Kodwa nina ke ngoba nihlakaniphile nifuna ukuyenza ingane iblack sheep nitshese nihlakaniphile ebese lengane le niyayisusa yonke into eniyenzayo niyimemi lengane. Kanti yona ngane kumele kube yiyona ehuba lapha emsamo. Hambe nawe lokhu uzenza yena thi hayi wena Mduzo zenza yena namhlanje. Zime simbonile unejazi elihlaza nejazi elinjani miqhoka nawe ijazi elinjalo lakhe bese uzozenza yena. Mikhuluma ke emphepheni
imina umdu ya kanti lengane ekuyiyona yona ayizethuli bakwethu ayizethuli bayayazi ayizethuli why because bahamba nayo wake up that is why ngisho uma kuthiwa lo yedwa kekho kuyena mphathi womkhonto nithi niyazama manje niyakhuluma hayi akuzwakali kodwa nele afike yena maye kwakhuluma bese naqala nibona into nibona ukuthi hayibo uyabona amakhandlela hayibo yayibona imbuzi hayibo buka le nkomo vele athi uyakhuluma nje asho kubile kuthatha nani athi velilali ukuthi enyaweni zakhe bayamazi umphathi womkhonto uyaziwa emsamo whether you like it or not uyaziwa uzenzena wenze ini hayi mayekhuluma uthi hayi ini that shit won't work. That shit, my friend, will not work. Abantu bakini bayayazi ingane abayikhethile. Ayizethuli leyo ngane. Hayi mina umuntu ya Mdubane mina uMdubane ya kanje kanti awenziwa kanjalo Mdubane akayenzi leyo nto bona mabefika bemkhombisa ukuthi mayikhuluma nabo afika angena ondabeni ngendlela yakhe fika wena uthi hayi mina inyoka yamanzi angazi yagingqika lapha esihlahleni yaphinda yabambuza isihlahla sapelepele sasa ya mina umuntu just because umntu weshinto enjalo and then ufuna ukusho nanto enjalo hoping ukuthi imlayezo yamntu izoza kwena, then you are very stupid. You are very stupid. You don't understand ukuthi moya iyini. Very stupid. Wake up. Wake up. There's a reason why the communication yakho nabagini has to be between you nabo. There's a reason why, because the next person is not supposed to fucking know. They ain't supposed to know what the fuck you on about. Vele, you're supposed to be fucking confusing them. Vele. Ngafika inja yakho omunye umuzi icathi izokhuluma nathi izolalelo bani. Hayi manje yanisho ingane zenu nizilapha kanjani hey igolo lelo mfana wami uyazwa. Hey igolo lelo mfana uyazwa. Straight talk. Straight talk. Nobody owes you answers, chief. Akekho noyedwa. Akekho futhi umuntu okukweleta a good life. Hamba osebenza, hamba ofunda, hamba oqwayiza makumele uqwayise. Akekho okukweleta a good life. Nobody owes you fuck all. Fuck all. Go and fucking work. Hamba osebenza baba. Nobody owes you a good life here. Kahle nobody gives a fuck. No one cares. Straight talk. Isiphiwo somunye umuntu akusona isakho. Uqhamuke nje uthi yambona nje unkulu isiphiwo sakhe sesandleni sami. Hey igolo lelo mfana wami wawukuphi no95? Where the fuck were you in 2001? Where the fuck were you in 2005? Where the fuck were you in 2009? Where the fuck were you when my dad died? Where the fuck were you when I had nothing? Where the fuck were you? Ngakwazi ukulala. I'd rather go and share my voice up because I couldn't fucking sleep. Where the fuck were you? Kodwa ugijimele uqamba amanga nje. Hayi isiphiwo sakho sisesandleni sami igolo lakho lelo mfana wami. Nobody owes you a good life.
hamba osebenza. Ngisho ungahamba ujole nesitha sakho umuntu. Ujole naso sikuthembisa ukuthi ya amandla akhe sizothatha ahlale kuwena. Ya. Ebese uzogcwala ngempama. Bashayana masebebona ukuthi they can't get focal from you. Bakubulale ngenduku. Sukhumbula emumva manje, ukhumbula ama benefits alapha emuva. Siyazi nje ngesikhathi ngina bengiphila free life nani lana nje ish impama ibuye ingene inani ukuphapha. Khalela imphiwo zabantu. Phapha. Thakatha. Uzofuna imphiwo zabantu uzucabanga ukuthi esakho. Ucabanga ukuthi abantu bakulowo muzi bazosebenzela wena. Udakiwe. Awudakiwe. No family will work for another family la. Hamba osebenza baba. Mawufuna uwazi ngezinto zakini, buze emsamo wakho. La ufike kuthina ucabanga ukuthi thina sizokuphendula ukuthi izingane zethu zenzani igolo lelo. Uzofica mina I'll be the fucking biggest problem you'll ever have. Be the biggest problem you'll ever fucking have. Hambe lapha bakuthembise lapha nani hoy in. Ask yourself why the secret society is so scared of umuntu ohamba ngumsamo. Why are they so fascinated? They are fucking obsessed because they understand ukuthi lo muntu unamandla kunabo. They know it. They fucking know it. That is why they're fucking afraid. Ukuthi the more people that wake up and start engaging nemsamo yabo, they are fucked. They know it. They know it. That is the reason why. Bezama ngayo yonke indlela ukuthi baniphambanisele. So hoy. Hayi nangu umkhulu wakho masimba kanye bapha bakubo. Baphi? Baphi abakubo? Ask yourself that question. Ask yourself that question. Yiki into abayisaba njengomsamo labantu. Why? Wake up. Wake up. Hayi mina nginyanga njani kodwa masilalela izibongo zakho asikho isithakazelo sakho. Hayi kahle wena. Uyiphethe wena. Uyilawula wena. Kahle wena. Kahle. So buza thina. Uthi usaphapha, uthi ufuna indaba zokuhlola bese ngithi ngena la bese ngiyakuhlolela. Ebese sikhuluma nabakingqo bese yaqala ke manje ucishi no ish la. The only thing abayifunayo ilento yokuhlola. Ukuhlola khona ukulapha mfethu. Ukuhlola is exactly that. Ukubheka. What is the difference between ukubhula nokuhlola? Ask. Hey. Guys need to wake up. Wake up. It's the only thing they want. Because bajahele that part. Yokuncharger. It's the only thing they fucking want. Kodwa masithi asikhulume ngokulapha. Ngiyakutshela wena. It's a big problem. Why? Why can't people do a feedback show? I think I've done 1,000 shows now. Feedback. Go to YouTube, you'll see. I've done 1,000 fucking shows where we engaged nabantu esibalapile nwalo whatever you've ordered from me or us, my team. You engage with us. Hey, cool. Hey, ngathi ngaleswasho lesi. Lo muthi wanginika wona lapha.
I'm not. Listen, it's there. I put it there, ngamabomu. Ngamabomu. I did that, ngamabomu. I'm still doing it, ngamabomu. Why? Because I know there are people that can't do that. Ngoba bayandropa. Exactly. You need to know your story, my friend. Know your story, my friend. Know your story. Nobody owes you answers. Nobody cares. End of the day, mabe kuhlupa bagini, bahlupa bani? Bahlupa mina? No, bahlupa wena. It is you that needs to engage with them. You need to engage with them. Bantu bagini. Wake up. Wake up, Bafethu. Why do you think I did the multiple shows? La, ngihlolela abantu for 3 hours, 4 hours. Why do you think I did that? Just because I'm bored? That's what you think? No. I posted all of those shows. Ngamabomu. Why? I think you didn't realize when I didn't care about seeing you. Then when I said umuntu abavele ngamavideo aqala you ayingeke. Why? Why? Skilly baba. I fucking knew they're gonna be afraid of ukuziveza. I fucking knew they'll be shit scared ukuthi babonakale. See? Now I stopped the videos ngamabomu. Ufuna futhi baphinde babhayize bathi bese ngiphinde ngangena futhi. Because I can do it at any time. It's intentional, bro. Everything we do is intentional. Mabomu. Because we're sick and tired of being lied to. Or being lied about. So you might as well come and ask me. And I'll give you an answer. Oh, trust me, I'll give you an answer, my friend. Ask yourself, there's 4,000 videos I've done on the net. Why can't they stitch one? Wake up. Wake up. If I'm lying so much, why can't they stitch one? Stitch one video. There will be a response, trust me. Why? If I'm lying so much, why? Stitch one. See? So who's waking people up? Is it me? No, it's them. Reverse psychology. Say nothing, but do everything. In chess, we get the king out without engaging with the king. This is how we play chess. See what I mean? You think I don't know they're watching me? I know they're watching me. I fucking know they're watching me. That is why I'm engaging in these topics. Because they won't be able to answer my questions. All of my questions are nomsampakat. See? So who's waking who up? Wake up. Dango, let's bounce. Yay.